Jesu Kristu uyinkosi, bazalwane, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyacela sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga ngosuku osiphile lona. Sibonga ngosuthando, sithanda ngalo usuku nosuku. Sibonga ukusinakekela nokusibiyela. Sibonga ukusihola nokusiqinisa endleleni. Sibonga Nkosi umusa wakho phezu kwempilo zethu nezabahlobo bethu nezabazalwane bethu. Siyabonga Nkosi ukuthi wena ukhethi ibala, futhi wena awukhethi nanokuthi umuntu umi kanjani emphakathini. Awuyi ngobuhle bomzimba womuntu, awuyi nangobuhle bezenzo zakhe, awuyi Nkosi ngokuthi uzalwe emndenini onjani. Kodwa umusa wakho usanele sonke, uthando lwakho lusanele sonke. Sonke sifanelekile phambi kwakho. Sonke Nkosi singabantwana bakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, umusa osenzela wona, nanokuthi sikwazi ukuthi awusithandi isono kuwumusa. Nkulunkulu wethu, okhokho bethu bafa bengazange bazi, khona abangazange baze bezwe nangomusa wakho. Khona bafa bazi ukuthi udalile nje, ungodale konke ongaziwa. Babengaqondi Nkosi nokuthi wena usithandile kangaka. Siyabonga Nkosi ngokufika kwevangeli nasey'mpilweni zethu. Sibonga labo abaqala bashumayela, bavula amehlo ey'mpumputhe, baqhelisa ubumnyama ezweni. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sisize sigcine lokho esikufundile, sihambe ngokukholwa. Sibhekile kuqalisile waphelelisa ukukholwa kwethu. Siyabonga Nkosi, siphe ukuthi imizamo yethu ingapheleli ezeni, singakhathali ukwenza okuhle, singakhathali ukuzama. Sawufunda izwi lakho Baba wethu ongcwele, khuluma ngalo kulowo nalowo. Kithina sizwe ukuthi ufuna senze njani, sizwe lokho sihlelele khona ey'phileni kwethu. Ikusasa, usuku lwethu lufana noselidlulile. Ikusasa Nkosi asilazi, izolo lidlulile, asikwazi ukuma ngalo. Siyabonga Baba wethu ongcwele, khuluma nathi-ke silalele. uJesu Kristu inkosi, amen. Phinde ngiyaxolisa ngomsindo bazalwane, ngiyasukuma. Phinde ngibingelele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Lethu Jesu Kristu uyinkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu ngalolu suku asiphile lona. Siyamangala uthando olungaka sithanda ngalo. Sibonile abaningi bephele besala Nkosi besilela uthandweni, kodwa thina sisalithola usuku nosuku. Kuyamangalisa. Bazalwane, namhlanje sizofunda incwadi yaTimothewu. uTimothewu uchapter wokuqala, uchapter 4. Sizofunda nje uverse 16. Isihloko esisipha le nkonzo yethu sithi siqaphele wena nesifundiso. Sizoqala-ke sifunde uTimothewu wokuqala, uchapter 4 verse 16. 1 Timothy chapter 4 verse 16. Fundeka kanje: siqaphele wena kanye nesifundiso ume kulezo zinto. Ngokuba ngokwenza lokho uyakuzisindisa wena nabakuzwayo. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga Nkosi izwi lakho. Amen. Bazalwane, ileli zwi esizokhuluma ngalo namhlanje. Enhlizweni yami kuye kwafika nje ukuthi siyaqaphela yini esikufundiswayo. Uma ngabe siqaphela esikufundisayo, bayaphila yini abasibonayo ngesifundiso esitholwe yithina. Ngabheka nje bazalwane ukuthi uma sizohlala esifundisweni,
sithini isifundiso? Kahle kahle yini le okufanele ukuthi abantu abayibone kithi? Ngikhumbula ukuthi uma ngabe singena esikoleni, imfundiso yasekhaya iyagcwaliselwa imfundiso esiyithola esikoleni, kodwa kukhona okusha esikuthola esikoleni. Isikhathi esiningi asifundi iy'fundo academically ekhaya, kodwa sifunda impilo ekhaya. Bese kuzongena uSunday school, sifunde spiritually kuSunday school. Sifunde sikhule sifunda esontweni, enkonzweni, sifunda spiritually. Kodwa futhi siqhubeke nokufunda academically, angazi academics, inqubompilo. Mhlawumbe ngisho njalo. Sifunde inqubompilo esikolweni. Size sifundele ngisho imisebenzi. Ikhona imisebenzi esiyifunda emakhaya, hhayi ngoba ingekho. Kodwa abazali bethu baye babone ukuthi ayanele imisebenzi esiyifunda emakhaya. Kumele siyofunda nemisebenzi eminye yokuthi siyosebenza kwezinye iy'ndawo ngaphandle kwasekhaya. Uma ngabe ngibheka nje, mina ngikafunda ekhaya, ngafunda ukuthi kuyokhiwa amanzi, kuyalinywa, kuyathezwa, kuyawashwa, kuya-ayinwa, kuyaphekwa, lezo zinto ey'njalo. Kodwa ngaya futhi esikoleni, ngafunda ezinye izinto, njengokubhala nokufunda, ngafunda nokukhuluma amanye ama-languages, ezinye izilimi zasezweni nabantu esiphila kubona. Ngafunda nenhlonipho ebengiyifundile ekhaya yagcwaliselwa esikoleni. Ngaya ku-Sunday school, ngafunda impilo yakomoya, izwi likaNkulunkulu. Ngahlala enkonzweni, sakhula njengoba sisenkonzweni, sesifunda impilo. It's unlike uSunday school, sasifunda kuSunday school indlela amakholo noma abantu ababenenkolo bekholwa kuKristu ababephila ngayo. Manje ngisenkonzweni, ngifunda ngendlela mina njengomntwana kaNkulunkulu okumele ngiphile ngayo. Indlela esiyifundile, isifundiso esisitholile empilweni, iNkosi uJesu ayifundisile abathize bafundisa thina. uNkosi uJesu iqhubeka ifundisa abathize, labo abathize befundisa thina. Lapha-ke kuleli zwi, leli verse esifundile, umpostoli uPawulu uyala uTimothewu. uTimothewu wayefana nomfundi kaPawulu. Wayefana nomuntu wayefunda kuPawulu. uPawulu yena engumfundi kaJesu, efundiswa iNkosi uJesu qobo, noma wayengasekho enyameni, kodwa wayemfundisa kumoya. Ngoba umthathephi, umthathe laphaya eshaywa unyazi, ebuza ukuthi ungubani wena Nkosi na? iNkosi uJesu iphendula ukuthi iyiNkosi uJesu lo amzingalayo. Sinenhlanhla-ke bazalwane ukuthi sinabantu abahambile phambi kwethu abasifundisayo njengaye nje umpostoli uPawulu. Usifundisa njengoba iNkosi uJesu yayifundisa abafundi bayo, Petro nabo bonke abafundi laba abayi12, eyayibafundisa ehamba phakathi kwabo. Befunda ngokufundisa nge-teaching, into ayeyisho ngomlomo. Befunda nangesibonelo, into ayebabonisa yona, iy'mangaliso ayezenza phakathi kwabo. Konke kwakukufunda, impilo ayeyiphila, babefunda lapho. Uma singamaKristu, sifundiswa lezo y'fundiso. Ingalokho leli zwi lisebenza kuthina ukuthi asikulonde sikufundile, sikugcine kube impilo, kuzosindisa thina, kusindise nabasibonayo, laba esiphila phakathi kwabo. Kuyenzeka-ke bazalwane ukuthi
Ngesinye isikhathi sithi singabantwana bakaNkulunkulu sisindisiwe, kodwa sibe singasindile. Uthi umpostoli uPhawuli, kuzokusindisa wena, kusindise nokuzwayo. Uma ngabe thina sizwa singalondi, asizukusinda. Kodwa emlonyeni yethu sizothi sisindisiwe, sibe singasindile, ngoba asisindile uma ngabe abanye bengasizakali ngathi. Ngiyangabheka nje bazalwane, ngifunda incwadi lapha kwabaseFilipi, ku-chapter 4 wakhona, uverse 8 wakhona, nalapha kuseyisiyalo, kuyalwa abaseFilipi. Ithi le ndaba uma uqala kuverse 4, uverse 8 sorry, kodwa nje uma ungayiqala yonke ekuqaleni iyakusho. Kodwa ngimthandile uverse 8 wakhona, ithi lokugcina bazalwane, konke okuyiqiniso, konke okuhloniphekayo, konke okulungileyo, konke okumhlophe, konke okuthandekayo, konke okutusekayo, noma kukhona okuhle, noma kukhona okubongekayo, zindlani ngalokho. Uma into uzindla ngayo usuke uyigcinile enhlizweni yakho. Ukuze uyigcine enhlizweni yakho kumele uzindle ngayo. Sibuyiselwa lapho-ke namhlanje ukuthi ake sithi masizwa sizindle ngaleyo nto, kuphume izizindlo ezimbi ey'nhlizweni zethu, kungene lezi zizindlo ezitusekayo nezinhle nezibongekayo, konke nje esithi sibuka impilo sibonga uNkulunkulu, sibonga uNkulunkulu ngokusa bazalwane. Phuma nje kwelanga sibonga uNkulunkulu. Ake sizindle ngakho ukuthi Nkosi, nami namhlanje ngikubonile lokhu kusa, nami namhlanje liphumile leli langa. Ake sike sizindle ngakho sibuke ubukhulu bukaNkulunkulu. Athi uhlabelela kahle, athi ngiyababaza okwenzile Nkosi, umhlaba osenzele wona. Athi ngibuka ngibona izulu, ngibona iy'nkanyezi nemvula eyehla phezulu, bese umoya uyakudumisa. Ngiyalithanda lelo culo. Injalo uma ngicula, kuba uma ngabe ngihlatshelelwa noma ngihlabelela, amehlo ami kamoya aye abone ubukhulu bukaNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Injalo-ke indaba yethu namhlanje. Ake sizindle, ake silonde ey'nhlizweni zethu ubukhulu nje bukaNkulunkulu, sibulonde. Ngike ngathi kuqala kuphela iviki elidlulile, nganokuthinteka emoyeni wami, ngibona umzalwane uthize edlala. Yazi umuntu athi ngisindisiwe, kodwa umuntu ebengazi ukuthi kukhona ezwini likaNkulunkulu eBhayibhelini izwi elithi ulimi olukuvukelayo ngiyakulwehlulela, kusho uNkulunkulu uqobo. Bazalwane, ake sizindle, ake silonde isifundiso. Uma ulonda isifundiso awukwazi ukukhuluma kabi ngomuntu. Uma ulonda isifundiso uyalizwa leli zwi elithi konke okuyiqiniso, konke okuhloniphekayo, konke okulungileyo, konke okumhlophe, konke okuthandekayo, konke okutusekayo, noma kukhona okuhle noma kukhona okubongekayo, zindlani ngalokho. Uma ngabe ungasazindli, liyaqhubeka kuverse 9 lithi, lokhu enakufunda, nakwamukela, nakuzwa, nakubona kimi, kusho uPhawuli, kwenzeni na lokho, khona uNkulunkulu okuthula uyakuba nani. Bazalwane, ziningi izinto esixosha ngazo uNkulunkulu ey'mpilweni zethu, esenza ngazo udonga. Uma ngabe usuwenza udonga usuke usuqhelile kuNkulunkulu. Kuningi esenza ngakho ukudonga. Yikho lokhu umpostoli uPhawuli lapha wayethi zindlani, akuhlale ey'nhlizweni zenu nikucabange.
Ngoba uma ngabe sicabanga okuhle, sicabanga okubongekayo, sicabanga okutusekayo, asikho isikhathi sokucabanga okubi, asikho isikhathi sokucabangela omunye okubi. Kodwa sibona ubukhulu bukaNkulunkulu, sibabaza amandla akhe, sibabaza ubuhle bakhe. Ngiyayibheka nje le ndaba, ngibheka ukuthi iNkosi uJesu, ngiye ngakhuluma ngokuthi efundiseni kwakhe abapostoli wayephila impilo, leading by example. Wayenza imangaliso phambi kwabo, wayekhuluma izwi lokufundisa, efundisa bona. Impilo yakhe yayingesiyimpilo emnandi. Uma ngabe sizothatha ukuthi uJesu, iNkosi uJesu wayewumntwana kaNkulunkulu, like indodana ezelwe yodwa, kwakufanele ngabe wayenganyatheli ngisho phansi. Kwakufanele ngabe nje la iqhamuka khona simthatha simphakamise, sihambe naye ephezulu, njengoba siye sibone uma kudlalwa ibhola, oshaya igoli ayiphakanyiswe, oshaya igoli lokunqoba aphakanyiswe, bamthwala ozakwabo. Kodwa kwenzekanga lokho ngoba wayefuna sibone ukuthi sizophila kulo mhlaba. Awuzothi ngoba ususindisiwe ususwe emhlabeni. Futhi wayeke alale entabeni laphaya. Wathi wakhona lapho esho khona ukuthi indodana yomuntu ayinandawo. Athi inyoni zineyidleke, ngisho neyimbila zinemigede la zingena khona. Kodwa mina, ezisho yena, indodana yomuntu ayinandawo yokulala. So wayekalala phansi kwesihlahla, wayekalala ehlane, ukuze thina sifunde ukuthi akuyizo zonke iy'khathi la impilo yethu izoba mnandi khona. Wayethukwa, wayezingelwa, wayengakholakali noma ekhulunywa, ukuze ekhombise ukuthi thina, nakuthina kuzoba njalo. Kodwa thina umuntu uma-ke wakhuluma into sangayithanda, sesimakhela izitha, sesiyagrupha, senza imgrupana yokuthi asimhlasele, asimzingele. Kodwa noJesu kwaba njalo. Kodwa thina asikufundi lokho. Uma ngabe sikhuluma iqiniso, uma ngabe umuntu ekhuluma iqiniso, sekumele akabulawe. Bazalwane, asilondeni isifundiso, asilonde lokho esikufundisiwe, asibonge, asituse, asazi ukuthi indlela ayizoba lula ngaso sonke isikhathi. Kwesinye isikhathi uma umntwana kaNkulunkulu usindisiwe, lithi leli zwi engilifundile ekugcineni ngale kwabase kuThimothi, lithi ziqaphele wena nesifundiso ume kulezo zinto, ngokuba ngokwenza lokho uyakusindisa wena nabakuzwayo. Bese kuba khona laphaya uvesi 9 wala kwabaseFilipi, othi lapha ekugcineni khona uNkulunkulu wokuthula uyakuba nani. uNkulunkulu wokuthula, uNkulunkulu wokuthula uyakuba nani. Usho ukuthi uNkulunkulu wokuthula uyakusipha ukuthula ezimeni zonke. Ake sikulonde-ke, uma silonde yonke lento, lezi y'fundiso siyigcine kuthina, ukuthi awuhlali nesono ngoba isono sizokuqhelisa. uNkulunkulu wokuthula akaze ufinyelela kuwe. Uyabona ukuthi nje asihlali nezizindlo ezimbi, ngoba kumele asilonde izifundiso. uNkulunkulu wokuthula lithi ngale kwabaseFilipi, kuThimotheyu, lithi siyakusinda kuze kusinde esinabo abasibonayo. Siyakusinda, siyaphila ngakho kuze kuphile nesihlezi nabo, nalabo abasibonayo, nalabo esikhuluma kubona. Kodwa futhi lithi uma ngabe sizohamba kahle, sigcine konke ey'nhlizweni zethu, sikulonde, sizindle ngakho, uNkulunkulu wokuthula uyakuba nathi. Inhloso, bazalwane, yethu yokuthi sikhethe
ukuphuma ey'nqubeni zezwe singene ey'nqubeni zakamoya, ingoba kunethemba lekusasa, ingoba kunokuphila kwakusasa, ingoba siyazi ukuthi uma sedlula la siyaphi. Ngike ngabuka omunye umntwana ku-YouTube ekhuluma elanda indaba yakhe ukholwa kwakhe iNkosi uJesu imkhombisa izinto. Umncane lo mntwana, kodwa ngendlela achaza ngayo indaba yamadlozi ukuthi ayikho kanjani. Uchaza indaba yokuthi mawufa kwenzekani. Mncane, kodwa uchaza ubone ukuthi uze umoya wami uthi yebo. Ngize ngifise ngazuthi imindeni yethu ingezwa lento enkulu kangaka eshiwo ile ngane. Manje ngiyabheka ukuthi uma sizozindla ngey'fundiso ezinhle uNkulunkulu aziletha kuthina, iy'fundiso ezinhle eziza ngabazalwane bethu, eziza ngabaholi bethu emabandleni, ezizwa ngabaholi bakamoya, ngoba izwi likaNkulunkulu ngendlela eseliningi ngayo uhlangana nalo ngisho esitobhini sebhasi, uhlangane nalo ngisho endleleni uyihambela, uhlangane nalo ngisho liphume ngisho la ubungeke ulilindele khona, ngoba lesi sikhathi isikhathi la lithi izwi likaNkulunkulu uma bethula la bengibathembile, amatshe uqobo azokhuluma, indali izokhuluma. So sesiphila kuleso sikhathi ukuthi liyaqhamuka. Uma ngabe-ke uwumntwana kaNkulunkulu ozindlayo ngezinto ey'lungile, uyakwazi ukuthola into elungile iphume endaweni engalungile. Angazi noma ngiyaqondakala yini. Ukukholwa, angazi noma ubaba umpostoli wakwakhuluma ngokuthi uNkulunkulu uma ebeke kuwe imfihlakalo, uma ngabe wena ususukile kuwe, akakuphuci leso sipho. So uhlangane nezwi eliphilayo endaweni engaphili, kodwa ngoba elikaNkulunkulu liyaphila lapho laliphuma khona, ngoba udalile bonke abantu, uthi bangabake bonke. Ingakho ekumele ukuthi abasebenzayo abasebenze ngokushesha, isivuno sikhulu kodwa iy'sebenzi ziyancipha ngoba sidonsekele ezweni, bazalwane. Uma sizozindla ngey'fundiso, sihlale esifundisweni, uzindle, kungathi nje kukhulunywa enkonzweni uthi hayi, cha, ukhulumile-ke namhlanje. Umfundisi enkonzweni, hhayi ukhulumile, sekudlulile njalo, awusazi nokuthi utheni. Uzosinda yini mzalwane? Ngeke uzosinde. Kufana nalaba abangena enkonzweni bengenela ukuthi bazozwa ukuthi umfundisi akakhulumanga yini ngesono sakhe. Mzalwane, ngeke usinde, ngeke uzusinde. Nabaseduze kwakho ngeke baze besinde, ngoba uzowukhipha lo poison, uwukhiphe directly or indirectly. Kwesinye isikhathi i-body language yakho ikhuluma izinto ey'phambene na ulimi lomzimba. Angazi ngizokubeka kanjani ngesiZulu, kodwa abazozwa bazwa i-body language iyona ekhombisayo ukuthi yini engaphakathi kuwena. Awukwazi ukuthi uhleke kodwa umzimba wakho ukhombisa ukuthi, ibunzi lakho libe likhombisa ukuthi akikho lokhu engikufunayo. So uma ngabe i-body language, bazalwane, iphambana nokushiwo inhliziyo. Yingakho uJesu ethi kuqapheleni okuphuma ngaphakathi kunalokho enikufakayo, ngoba singadla isitambu manje kodwa asikwazi ukuthi singabhodla isitambu nhlobo uma ngabe singasidlanga. Uma sisidla sizobhodla sona. So into ozobe uyilondile ngaphakathi kwena iyona ezophuma. Yiyo-ke le umpostoli uPhawuli athi londa isifundiso kuzosinda omunye umuntu oseceleni, uzosinda wena, kusinde nomunye umuntu oseceleni, ngoba okuphumayo ngaphakathi ikhona okuzobe kukhombisa ukuthi wena udleni, umuntu onjani. Bazalwane, inde le ndaba ayizukuphela
kodwa ngizoma la futhi angeke ngisho ukuthi ngizoyiqhuba ngoba ngazi ukuthi inkosi izongiholelaphi ngokulandelayo. Nami bazalwane, uma ngabe siqala sizosho inkonzo, siye sithi nathi Nkosi, nami Nkosi ngicela ukukuza ukhuluma. Yingakho ukuthi nami ngiyafunda kanye nami uNkulunkulu usuke engifake esikoleni uma efaka thina sonke nathi siyangena. So uma ngabe-ke sizofunda-ke ukulonda njengoba izwi lisho, sizoqaphelisisa, sizindle ngazo zonke lezi zinto eziyiqiniso, ezibongekayo, ezihloniphekayo, ezilungile, ezimhlophe, ezithandekayo, ezitusekayo, sizindle ngazo ukuze siphile. uNkulunkulu wokuthula abe nathi. uJesu Kristu uyinkosi. Sikhuleka. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga izwi lakho nangaso lesi sikhathi. Siyacela Nkosi ukuthula, uNkulunkulu wethu othembekile, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu, ulonde iy'nhliziyo zethu ukuze silonde konke lokho kuhle esifundiswe ngakho namhlanje. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga bazalwane, inkosi uJesu ibe nani. Ngiyakholwa kulaba abezayo ey'nkonzweni, seniqalile niyaqoqa, seniqalile niyapakisha, ikakhulukazi sisazothatha umkhosi. Ngiyakholwa bazalwane, uNkulunkulu wethu wokuthula sizomema abe khona, asilungise sibe ready ukuzwa. Ngiyakhumbula ukuthi ngisafunda isikole kube khona isikhathi sokungena, sibanga umsindo sisangena. Mase kuzongena uthisha, sihlale phansi sonke siyihlele siyilungise. Leso sikhathi-ke sokuhlela, uyilungise, ukhiphe lelo fayili elidingekayo, ulibeke ngaphezulu ukuze inkosi yokuthula mayifika, ifike ilungise, ikhombise la kufanele ilungise khona. Siyavukuza-ke manje iy'nhliziyo zethu, silungiselela ukudla kwaphezulu. Jesu Kristu inkosi, inithwala inkosi iniseza, inilondoloze, nisalungiselela. Bazalwane, ngiyafisa singashiyi sonile emuva, kodwa sishiye kulungile emuva. Sikhuleke ukuze uma ngabe esizindla ngakho kukuhle, bazosinda esibashiye emuva. uJesu Kristu inkosi.